Ya bafowethu sanibona niyaphila. Ngifuna mina-ke sikhohlwe nge-album le engiyikhiphile entsha 2023 ethi wewe. Ngifuna sikhulume abantu ababhekane nenkinga. Yazi ukhona umuntu othi uma umbheka nkosi yami eshaya ngesinye isibhejeje esingangesiginci. Uthole ukuthi akamile kahle uthi ngibona. Uthole ufana noGogo Maweni. Ebheke uGogo Maweni manje uyakhumula manje abhekele. Ngathi umqamelo omkhulu, ushayeni lo mqamelo omkhulu ongaqanyelwa lo. Ini? Continent. Oh, i-continental. Yeah. Mhlana yakho Maweni uka-continental. Okay, fine. Maweni noma usikhotheni lo onomlomati indlebe embuzi enemakhizana. Oh, Maweni. Oh, ngifuna lo. Yeah. Yeah. Yeah, yena loyo. Yazi inkinga yalabantu laba ingakho ubona wonke umuntu ongamile kahle unethathu. Unama wena? Ithathu. Unayo? Ayikwazi kwamfanele ukuba Maweni. Yazi why? Umuntu ongamile kahle o-structureless. Inkinga abhekana nazo qoma too much. Afaka ithathu. Afaka amazipho. Unawo amazipho? Kokumani. Unawo? Hey madoda. Amazipho bese ufaka lezi zinto lezi. Ama-eyelash. Ama-eyelash angithi? Ya, ama-balcony. Lowo muntu loyo hayi ukuthi uqoma ufeba nje. Angisho ukuthi Maweni isifebe. Sengiyasho nje. Okay, fine. Anje ngifuna ukuthini? Oh, hayi ukuthi bazenza ngoba beyilento abayiyona. Benomusa kakhulu bephana kakhulu ngekhekhe. Akudlali bafowethu ukuma kabi. Uyabona ukuma kabi kuyefana nokunethwa izulu lamanzi ashisayo ngoba manje into ongayazi ukuthi uzoyitshela abantu ngeke abantu bakukholwe. Uyabo? Ingakho ubona nabantu abaphuza utshwala bethi hey mfowethu angiboleka imali ngizokubona mhla ngimi kahle. Badlala ngakho ukungami kahle. Ukungami kahle kufana nokungabi namali. Yayibona le nto leyo. So akudlali ukungami kahle. Uma ungamile kahle awuthandiseke emphakathini unestep sakho wedwa ngathi uthunga ijezi. Uyabo? Yabona uhamba uthi ngathi uthunga ijezi. So labantu laba futhi bavele bayinikele bathi mina ngishelwa. So ngenhlanhla makuthi wena uyafika uyamshela umuntu uzoqoma nalowo mefika uyamqoma ngoba lento ivela kancane kuye. Uyayibona nto leyo ukushelwa ngithi ufika ushelo sineno ayano mani. Yena akashelwa Maweni. So ubona ngcono ayishelele yena. Uyabo ziyaphana futhi ngemali zinjalo lezi. Uyabona ngoba vele umuntu wakhona ngeke unike imali mina. Ungathi une-structure unomzimba ngathi i-washing. Eyibona i-washing bibuthele lapha phansi. Hayi, washing. Hayi leyo mshini yabona laba bewashe emakhaya phewedwala. Ya, uxova ngathi uxova uflower wedombolo lomphakathi. Hayi. Kumele ume kahle ngisho ukuthi uyisidudla nje ume kahle. Ya. Ume kahle nje. Ufane ubani lo engathi ufuna umshela lo ekuthiwa kwimbewu. Ubani lo? Lo mhlophe. Lo nezitho ezinhle man. Ubani? Ufikile? Wembewu ne? Yeah, uma nje ufikile kanje. Yeah.
Angisaqedi, hawu kanti uthi mangiqeda ungenzani? Bafowethu, kumele ume kahle, ume kahle, ungami njengomaweni. Uzizwa kanjani ume njengomaweni bekhona abantu abanjengofikile? Umuntu abe nenkalakatha amaqakala nganga-G_C umfazi, hhayi hhayi hhayi, amaqakala omile, amaqakala nje engathi okulwa. Siyazi u-selfish manje amaqakala, hhayi ayikho right le nto le. Mina ngimfuni umuntu obukisa ngomzimba wakhe. Bese nasisukela nasenibheka ngenye indlela. Inina. Athanda ukubukisa ngomzimba yenu. Ya.